sibuye sizela ngeke ngathinta igama lechunu sisakhona la kwigcwalisa nibangani emva nechunu ngoba nikade nisebenza ndawonye laphana kwigcwalisa nibambisene kukuhle emva kwalokho hawu zakhala hayi ichunu ngifuna ukusho lokho ngoba kwenza isikhathi lama sekushiwo omunye umuntu kungazwakala ngenye indlela ngifuna ukuthi kuchazwe yimina ukuthi kahle kahle uma sikhuluma ngechunu enye insizwa leyana engifisa ukusho izwe lilalele ukuthi iyaba naso isandla sihle kakhulu ohambeni lwami lasemculweni yaphinda futhi yabona mangabe usuyakhile indlu wayiqeda kuthi la sekufanele sikucelebrate manje ukuthi wazi wayakhe indlu enhle bese futhi leyo ndlu ubonakala usuyibhidliza wena ngokwakho kufuna ngabe namhlanje ilento okuthiwa ke ilegacy uthola ukuthi umuntu kufuna ngabe manje ke ilegacy bese ngathi uyayibulala ngikhuluma ngami not ngomculo wonke as a whole kumina enhlizweni yami insizwa le yabamba iqhaza kodwa futhi yaphinda lishabalalisa yona ngoba bese kuba ngazuthi manje sesiyaqolodelana uma ngabe ngifuna ukwenza into naye afuna ukuba nephupho elifanayo ngoba ngize ngizomcela ukuthi akasondele emabhedi hayi ngoba sazwene bavele ubudlelwane bethu sebusa ICU kodwa ngathi woza macingwana ngoba kade siyibambile inhloso yami enkulu kwakukuthi angangilwisi ngoba ngiyazi mina ngimazi kahle kube kuthiwa ngangambizanga amenza ingxenye azayizobambela idate yami ubani yena sayizobambile ngathi hayi istrategy sami sokuthi lapha lo muntu asithathe semfake la sisebenze naye siye phambili nokuthe mayiqeda futhi lapha wangifonela sesisuka emabhida wathi mfowethu nami ngifuna ukwenza umcimbi nami ndoda ngikwazi ukuthi kube khona engikwenza ngakuseka futhi ngakujabulela kakhulu ngathi kangaka kuba nje kwale date yagcina ingayo engeyona ngoba idate wayinqume ngayo mina ngangiyo performance wazini kwakuzoba mhla ka 5 October ngathi mina wawukhona wophethe uhlelo ngathi mina ngalelo langa ndabezitha ngizobe ngiseswazini bengacela ukuthi ukudluze umcimbi ngizowelile uphise phieza ngedompane weza wayesenomsakazo lapho umacingwana athi sisuka uwelile bebizwe emsakazweni kwathiwa akazomemezela emsakazweni kamacingwana kwathiwa akazomemezela ukuthi akasazokuba asekho kwaguqu usephumile kwaguqu usejoyine ngale enduneni so uma ngabe esejoyine ngale enduneni bese nikezwe iplatform ukuthi akazongeyisa ke manje lapha emsakazweni angichifiza ngithi hawu ngisazoya kanjani manje emcimbini wale ndoda ekubeni udadewabo wakubo esesho kanje akusenjalo kwakubizwa induna kwathiwa ayizongeyisa nayo emsakazweni ngase ngithi hayi lo msakazo engathi angisatholi kahle ilapho ke ngathi hayi angihlehle ngoba ngathi manje uyalwa kwethu ngahlehla ke ngase ngihola amatomu ngathi mangihola ngase ngiyibamba ngase ngibamba amatomu ngathi hayi no angisayi lo yamcimbi wayesethi mathi angifonela ngasangitholi wavela wacasuka wabo okushuthike ngalezo khathi kusuka insizwa ngithola manje ukuthi insizwa ngapha kaNongoma umlandeli wami yavele yabhala umcimbi yathi cancel umcimbi kamacingwane engeke futhi ngincome lokho ukuthi kwakuyisenzo esihle ngoba ngiyakholela ukuthi mangabe ungezoba yona ingxenye awuyona ingxenye kodwa hayi ukuthi umuntu mhlambe ngangaze ngenze njalo wavele ke umacingwane wenza ivideo ke ezongixexebula ukuthi mina ke sengikhansela umcimbi wakhe lo mfana ngimkhulisile abantu bakithi kodwa manje ukwazi ukukhansela umcimbi wami nguyise yabo so kwakuthinta emoyeni ngoba umcimbi ngangaze ngukhansele futhi kwangihlukumeza ukuthi lento umcimbi ukhansele ubani ngempela uyabona so nje kwangihlukumeza ngabona lo video ke kanti iqondana kabi nami vele angisemnandi ngesenzo sesenzeka sokuthi sokugcala emaphepheni welile bahambile sengiyathuka ekubeni uma ngabe ngempela wayifisa ukuthi lento ibe right kwakumele amthinti welile cha welile ngakhe angamnikeza iplatform futhi ukuthi angigebhuze ngase ngihlehla ke mina mangihlehla ngiyayithulela futhi angideleli umuntu yaphelela wathi mangabe yisho lapho ethi ukhansela umcimbi angangaba futhi umuntu onodlame
ngathulela nje ke ayi suka lapho ke bahlala umcimbi ngalelo langa ngaqashwa mina ngelanga yena ezona umcimbi ngalaqashwa eMlazi kwathiwa ngenza ivideo yokuphusha umlazi yokuthi ngalela ngizobe ngisemlazi angikwazi ngingayenza ivideo yomcimbi wasemlazi base ngicela kabalandeli ukuthi cha ngiyacela ukuthi ngalela ngizobe ngisemlazi kanje ngingasho futhi ukuthi angingayiwa emcimbini wakhe ngangisho nami umcimbi engiqashwe kuona so ke kwasuka lapho ke ungathi asibonaboni kahle uyabona cishe kuze kube manje ngoba ungaboni kahle kwethu behamba singaboni qhelelane lo 6 months angabunyaka phinde futhi abuye ngangimazi mina umuntu obhodlayo yabona uma ngabe yisebhodlile uzosekufonela uthi hawo lo muntu ngoba nje sicabene nje ange nomuntu engasayi lapha exabaneni yefotho yehamba kanjani ayifusani man yabo uthola khona bese ngiyenzileke lapha enhle uyabona manje ukuthi uyafisa ukungcoma abantu abayazwana avela ngifonela athi ayifusani manje yabo uthola ukuthi wayemuntu kanjalo so ke kwahamba ke ingxabano yethu yayingxabano ehambe kube noxolelwano uzwane kuphinde futhi khanjwe xatshwane kuphinde futhi khanjwe kuzwane la esithema saxabana nomphela ila asethe uma ngabe sasixabene bese ephumela obala ngokuba uhlangothi oluthize ilapho ke phela ebengaselula ukuthi singakho uxolo lwenzakalayo ngoba ingxabano yethu isinomshado ngenye indlela kwenye indawo so kufuneka manje mangabe sixolelana kube ukuthi nalo ukhona uzobona ukuthi kufuna kube uyena oshoyo ukuthi okay xolelanani noma athi cha ngingaxolelana yabo manje akathandi yena so ke mangabe ningezwani bese kungena omunye umuntu ozobe naye semzondisa akuselula ke manje ukuthi into yenu iphele kanti lapha wayengacela umuntu uma ngabe nje ufuna sihlangane uxolelwana wayithatha yena kube sinqumo sakhe leso uxolelwana kodwa manje ngeke nje uthathi uyambiza uthi uzosixazulula cha uzofika ahlale emhlanganweni wokuqala bese kwesibili bese ethi edawutsa le ndoda ufuna izokhomfaya le ndoda ukuthi yabona kuyenzeka kodwa ke naye futhi akubanga into eyahamba yaze yathi ayi so ngaze kube into ngazothi mhlambe sokusesigabeni sokuthi songaze cingwane ngomnyama kodwa ke khona ngeke ngidlale ngawe kushubile ngeke ngidlale ngawe kushubile ngoba ayi ngiboni kahle yabo angiboni kahle ngoba inesinxele phakathi yabona into uma ngabe sinabantu abaningi abasuke beyishoshozela isuke lonto ingeke kube into engahambe ibe nesiphetho engathi mhlambe siba sokuthi mhlambe kubuyiswane ngoba kusuke kukhona abantu abaningi abasuke bengayifuni ukuthi le nto mayenzeke no kuyezwakala ngane kwethu